Inamba ke. Kulani. Yo, kulani, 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 kulani. If it wasn't for uNkulunkulu ngaba ukhona khona mntana sekhaya. Abaningi bayayifisa ipoti abayitholi, but be fortunate. passionate, umbonge uNkulunkulu, umthandaze each and every day. Amen. Kuko konke uThixo akekho njengaye. Noma ungayenzani, wenzeni, wenzeni, akekho njengaye. Akekho. The one and only. Esimthandaza, esimkhonzayo. So ngithanda ukubonga ukuthi nibe khona phakathi kwale ndawo. Kungathi ukuhlakanipha kwethu, kungathi ukuthanda kwethu, kodwa kuyintando kaJehova. Akukho kunye. Ngabe nihambile nale ndaba enjeni, but azange nize nikhona. Nathi salidela la ngaleli thizala. So ngibonga lokho. So akukho okuningi nje engizokusho kakhulu. Ngizocela nje ukuthi sivule ngomthandazo. 'Cause angeke siyenze okuningi ngaphandle komthandazo. Singathi siyazenzela, kube nokubhidana nokumosheka. Nalabo bafuna ukufisa ukuthi baze la, ngeke baze bafike. Kodwa ngokuthandaza bangafika, babe la, babe nathi, ba-enjoy ilanga leli. So bengicela nje, bamkhulu or sisi Nomahlubi, nisivulele ngomthandazo. Ngiyacela. UnguThixo okhokho bethu, unguThixo kubazali bethu, unguThixo kuthi, nguThixo kubantwana bethu, usazaba nguThixo kwizizukulwana zethu nezizukulwana. Wena ngolithethe yaphezulu, sithi ngale mini yanamhlanje, Bawo, siphakamisa wena, sibulelo bakho bukhulu, sibulela, Nkosi, olwakho uthando. Xa kwisongo lenyanga yothando, sithi bawona amandla onke kuko konke, Nkosi, nakubo bonke othixo abakhonzwa ngabantu, akekho njengawe. Kungoko maxhoba ayakhawuleza, kufuneka simane sikubulela imihla ngemihla. Sibulele, Nkosi, ukuvuswa nguwe kule mini yanamhlanje, imini, Nkosi, enofefe echongwe nguwe, imini, Nkosi, enofefe abathe xa behlala phantsi beyiplena, Nkosi, bequlunqa konke. Ndiyathemba uba bakumemile wena Sonini nanini, ngoba ulapha, mzali. Kuvume wena Mesiya oyingcwele, kuvume wena Sodinga, Somadinga, Somathamsanqa, xa le ntwanazana ibulela iminyaka oyiphileyo yokuphila emhlabeni. Siyakubulela, Nkosi senamandla. Sithi, Nkosi, akekho ofana nawe. Sithi, Nkosi senofefa, udumo lonke lukufanele. Sithi bawonamandla onke, izibongo zonke zikufanele. Ubungaxakwanga nto, mnini into zonke empilweni yakhe. Uhambe naye kanjalo, Mesiya oyingcwele, esehle senyuka, Bawo, exelenga, Nkosi yami, emhlabeni. Wahamba naye, Nkosi, kwingozi nenqwelo zalomhlaba, wamsindisa, Nkosi, wamphephisa kude kwakaloku nje. Siyakubulela ke ngoko, Mesiya oyingcwele. Siyakubulela Sonini nanini. Sithi hlala nathi, Mesiya oyingcwele, nangalo eli xesha. Sibulelisa, Nkosi, abangasekhoyo, Mesiya oyingcwele, abalela ukuthula ngokunamandla. Sibulelisa ugogo wakhe oke wamkhulisa, bawo, ngenye imini. Siyazi ke, bawo namandla onke, uba abalalanga, siyayazi bukhona ngaphakathi kwale ndawo. Ingena iqwathikazi, litshayele, litshayelisise ngaphakathi komzi walo, lehlisa amathamsanqa nentsikelelo, ukuze lo mntana bawunamandla asacela eminye iminyaka yokuphila emhlabeni, ahambe nawe, Mesiya oyingcwele, ahambe nawe, Nkosi, angasuki kuwe, Mesiya oyingcwele, kuba abasuka kuwe, bawunamandla, ikhona ingozi. Ngoba Nkosi senamandla ufanele uthe wena unguThixo onekhwele. Kungoko fanele sisondele kuwe ngamihla namalanga. Bawo namandla onke siyakubulela ke ngoku. Sithi sibulale lo msebenzi omhle kangakanani. Nkosi enofefe usaqala ngena nathi. Ze bathi abaseza ngaphakathi kwendawo uhambe nabo baphephise bawo namandla onke bazofika. Nabo bazocelebrate ababephephile siphila sonke. Siyakubulela ke ngoku mesingcwele thatha indawo. Makehle mina kunyuke wena ngenxa yalokho wesikhulu senkosi yethu amen. Enkosi. Siyabonga kakhulu. Thandaza powerful. So okuningi nje akusekho. Akunazipichi, akunalini. Kodwa njengobaba omncane womntana angazi noma ungathanda ukuthi caphu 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 lezinye igama. Nama ngeke ngihlale. Ungahlali. Ungahlali. Sanibonani. Ninjani? Ngiyakhona. Ayikho into ozoyikhuluma ne. Ngithanda nje ukubonga ukukhula kwaphilile. Ukhulile makangaka. Akukho okunye nje ezakubonga. Ukuthi ngibonga nje ukuthi uzofika kule esinga alikulo. Ukhulile. Thank you. Okay, ungakhuluma naye ke. Bomzala, bomalume, bo-auntie, bo- Tell us about your cousin. Tell us about your cousin. Hayi ungathi hayi. Welcome. Tell us about your cousin. Up, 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 up. Tell us about your cousin. Ifila ngathi unprepared speech. Yeah, ngithi. I-unprepared speech. Injalo mina mina ngisamehla abantu sanibonani. Ngiyanibingelela nonke. Ngicela ukukhuluma noPhindile ngithi sithi siyabonga ukuthi ufikile ku-40. Njengoba uwena abaningi bayafuna ukufika ku-40. Bakhona abafikayo bangabekho fabulous. Siyabonga ukuthi wena ufikile and ufabulous. Ngicela ukuthi uNkulunkulu akuphe lokhu akuphe kona akwandisele akuphe over and over and over. Nalokhu bo yazi sometimes ungafuna into ukuthi uyabeka kube la. Ngathi uNkulunkulu athi ya akusurprise athi hayi bengila mara sesile. Yeah, ngithi hayi ngishela yonke into enhle emhlabeni. uNkulunkulu akubusise nabantwana bakho. Phelele i-unprepared speech. Hayi bo. Cela ungena njengomkhulu wakhona. Njengomkhulu. Njengomkhulu sanibonani. Siyabonga amahlongwane. Khula kwakho. Ubaba lo mntwana bengilandela nge-3 years. Sihlala sixabana mina naye. Ngoba kwenzeka ukuthi-ke ngeshwa ngashesha ngaphila. Yes, but washiya isithombe sakhe, isithombe sikaSandile. Usandile hleli. Ngeke ngifuna niyazi ukuthi lo usandile hleli. Isithombe sikayise. Funa nje ukubonga nje bantu sibonga abantu abathebeza bazoba nathi la ekhaya. Ngicela nje ukuthi nje ukhule emahlombe. Ukhulise abantwana bami. Ngiyabonga. Umkhulu wethu. Mina ngiqale ngibatshela ndoda basedleni ukuthi azaliyeki ngihlale ngibatshela basedleni. Ngithi ngeke basenze lutho. Kodwa nje asiphume lapho. Ngingena mzala ngiyana ngiyahamba mina guys. Ngiyana lingela mzala. After lapho uyayibamba ulindele. Ngiyanibulisa family, friends, everybody that is here. Ngegama likaYesu Kristu, amen. Amen. Maphindonse. Uphindile wenza imistake le uthe mzala. Akusumzala. Auntie. Inkosi anti. Dabawo. Yeke le nto kuye. Enkosi Dabs. Yeka le nto dadobawo. Kugcwala umlomo. Gcwala umlomo. So wena nje silungisele. Chomi. Sicela uChomi Thandiwe. Chomi Thandiwe. Siyabonga Thandi. Ulalele uthandiwe. Order please. Ulalele uthandiwe. Order please, order, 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 order. Order, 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 order. Well, completely. Order, order, please. Mina nguthanjera ngumngani kaPhindile. Ngaphambi kokuthi siqale ungayinaki le wena le. Lithi iBhayibheli amahubo 118 verse 24. This is the day that the Lord has made. We shall be glad and rejoice in it. Whether i-weather injani, whether kunjani, leli usuku lwakho namhlanje. Masisafuna besithi ukukhula ukuba right empilweni uqala ku-40. I-happiness iqala ku-40. Ayikho into endayo. Qala yaqala uNkulunkulu akuzali i-happiness. Ukuqhubeka manje ukuthi nje suyajabula ngoba naba nabantwana sebakhona sebayakhula. Manje usuqala sowubona izinto ezikahle empilweni. So ngifisa ukuthi akhulise, agcine, agcinele abantwana. Namhlanje kuphela usuku ukuthi u-celebrate wazi ukuthi uqala la uhamba la ngiyabonga. Thank you. Siyabonga, siyabonga Chomi. Sicela u-anti Sindisa Dabawo. Dabawo Sindisa. Odabawo baqinabo, odabawo baqinabo, Sothetha Dabawo. Sanibonani, molweni. Molo Dabawo. Njani? Siyaphila. Ayi, bangihijackile yazi. Sonke. Hey, wenza Sonke ukuthi sina sihijackile. sonke uphindile. Hey, akayazi indawo yakhe. Kodwa ke ngisathi ngiyakubongela baphindi. Hey, mina ngakhuluma okuningi uphindile. Ngibe umama kuphindile, ngaba ubaba kuphindile. Ngimkhapha esikolweni, ngaba ugogo, ngaba anti, ngaba yonke into. Bake funa kimi uzokhalela kimi. Kodwa namhlanje ngithi ngiyabonga. Ngiyabonga sisi. Ngiyabonga uNkulunkulu ngathi angakwandisela. Ngibonga nekhaya. Osinike imfudumalo osinikeza yona. Ngoba siyazi ukuthi noma ngaba kunjani sixake kanjani uvele ufone. Asinxilise uphindile noma singafuni. Hallelujah. Kodwa ungcishile umayimayi last week. Ngathi atshintshe. And ngimi yedwa engingayanga. And ngimdala kubo bonke. Ah. Kusho ukuthi ne-special. Selina uyile wena. Wangisha kodwa ngithi ngiyakubongela sisi. Ngiyakubongela ukhule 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 ibambe kanjani. Ya uhloniphe. Abodabs. Qala ngabodabs bonke. Bonke uhloniphe ifamily. Njenganamhlanje ibhakani iyawina. Makade phindile. Ipaka shushu. Iyawina. Shushu. Mayikade. Onganjani? Makade. Amen. Hallelujah. Siyabonga Jabawo. Sifelani Bhakani? Siyabonga Bhakashushu. Siyabonga Abhakaniya. Bhakashushu. Jabawo. Uzosenza uba sihambe. Khona ugogo kanye umkhulu. Uzosenza uba sihambe. Awu. Nakho oh. Mama. Singakuvaleli khona. Molweni. Molweni. Molo Dzaba. Masifike ekhaya sithi molweni mangwane. Wonke umuntu uyingwane namhlanje. Noma kunesivunguvungu. Kodwa uThixo ukhona. Mina nguSikaphindile ngiyena udaba udaba. Kudala uphindile kimi. Ngaloko ngokujabula. Mina uphindile ngu-anti wakhe. Umuntu omdala wala ekhaya ubaba kaZulu. Sewadlula-ke emhlabeni. Sibonga uNkulunkulu ukuthi asiphilele la. Kungasukuhlakanipha kwakhe. Kungasukwazi kwakhe. Ngoba akavumanga ngoba kwenzekani. Kodwa ngomusa nothando kwenzekile. Mntase, uyibambe kanjani? Uthi happy birthday. uNkulunkulu amenze kahle. uNkulunkulu amenze kahle, uNkulunkulu amkhulise. Nakunemvula seyeza Pini. UPini-ke lo igama lakhe. Imvula seyeza asisheshe siphakeme. Hayi siyayivala Yeah. Siyayivala siyabonga zihlobo family ngoba si-hijackiwe nkosi yami kodwa si-hijacka ngabomntase akhonto akhonto esikhathini samanje. Alright, hayi sizodlala nje while kule kuziswa ukudla. Enkosi siyabulela. Siyabulela. Happy birthday to you. Uthi yuna. Happy birthday to you. Awuthi yuna. Happy birthday to you. Una 10. Una 20. Una 31. 32. 33. 34. 37. 38. 39. 40. Yenzeka le nto. Basaba kanjani? Alutho. Naye kumvela. Basathe khosini. Hawu. Iyaqala ukwenzeka le nto. Asinyaka.